Uyisenabelo senyawo zakho. Hey! Bayethe wena oyinkosi yokulunga. Bayethe wena obongwa abantu, ubongwe nayizingelosi. Bayethe dwala lensindiso yethu. Bayethe wena ongcwele ngcwele ka-Israyeli. Bayethe Nkulunkulu ogibela amafu njengenqola. Bayethe Nkulunkulu owephatha umlilo njengengubo. Bayethe wena wenza izikhonzi zakho amalanga bomlilo, wenza izingelosi zakho imimoya. UNkulunkulu wena wedwa uyaphila, ungcwele, ulungile, uhlale endaweni eyifihlakeleyo, ungusomandla, ungusonini nanini. Oh, Jesus. Esoneni kwelanga, Nkosi, yithi laba somandla, Oh, yes. yithi laba Nkulunkulu, Oh, yes. sizoyamela kuwe. Oh, Jesus. Sibonga umusa ongapheliyo, sibonga uthando Thank you, lweqiniso, Jesus. sibonga umusa wakho, wasinakekela Nkulunkulu ongcwele. Abanye bethu beqala lo nyaka abakaze bacabanga ukuthi bayowuqeda, Hey. kodwa ngomusa wakho usithwalile, Nkulunkulu wethu ongcwele. Yithi naba sesizobonga, Baba wethu onamandla onke, usidlulise kokuningi, Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu. Wasithwala njengosomandla, Oh, yes. wasithwala njengoNkulunkulu, egameni likaJesu. Hallelujah. Siyabonga phakade, siyabonga Nkosi. Abanye bamanxebanxeba, abanye bagcwele imihuzuko, abayelanga babubuza kuwe. Lithi izwi lakho, noHana akayekanga ukuya eShilo noma ingenakho ayedinga. Siyabonga Baba, lo musa ongaka, Nkulunkulu wethu ongcwele. Abanye ngempela somandla bazobonga ngoba ubenzele. Khaphi yabo iyachichima, Nkulunkulu wethu onamandla. Abanye ubakhumbulile, baletha indumiso yabo kuwe, Nkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu. Besingayini ke Nkosi ngaphandle kwakho? Ngoba wena wedwa ohlanganisa abantu, awubahlanganisi nesizathu ngenaso, awubahlanganisi ingekho into abahlelele yona. Jesus. Nkulunkulu wethu ongcwele, yithi laba Jesus. sesikhona, siyabingelela kuwe, Jesus. sizendlala kuwe, Nkulunkulu wasezulwini, sizendlala kuwe. Inhliziyo yethu Baba isobala kuwe, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Inhliziyo yethu isobala ushamanda ulimazina. Siyabonga Baba ukuthembeka kwakho okukhulu, wena oyinkosi yamakhosi, ngegama likaJesu. Thina abantwana bakho abasasezindleleni beza kule ndawo, Nkosi, ukuzodumisa, siqabelela ingoma eyodwa, sithi ihashi nenkweli yalo, umkhosi olwandle ebheneza, usilondile kwaze kwaba lapha. Akekho omunye obengasigcina ngaphandle kwakho somandla. Siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga wena ophakeme, siyabonga wena obongwa zidalwa, siyabonga wena ophelele nasebuNkulunkulwini bakhe, Nkulunkulu ongasizwa, Nkulunkulu ongalekelelwa. Usenzela ngamandla akho onke, akukho nathi esingazibonga ngakho, sithi bekufanele Nkosi sibe kule ndawo, kodwa umusa wakho namandla akho amakhulu asithwalile, Nkulunkulu ongcwele. Siyabonga. Hambela Nkosi abantwana bakho bonke abangene kule ndawo, bayifumanele wena. Ongene egula aphume ephila, ongene ethwele aphume elungisiwe, ongene ekhathazekile aphume indaba yakhe ilungisiwe, Nkulunkulu wethu onamandla. Ongene ecela aphume ethwele inyanda, Nkulunkulu wethu onamandla, egameni likaJesu. Let no one leave this place indaba yakhe ingalungiswanga, Nkulunkulu wethu. Sikunika udumo ebusuku ngegama likaJesu. We thank you, Lord. Jesus.